Esigodini sakithi engolela la engidabuka khona isigodi esihle esinothando esimnene la umphakathi uyazana wonke ukwazi la osuka khona imvelaphi yakho yonke. Shukuthi la esigodini sakithi kunobaba wami osebenza le eSiphingo enkampanini eyakha imoto. Mase kuthi uma naye futhi usebenza le emaplazini uprincipal. Shukuthi ubaba beka umuntu olungile esigodini othandekayo esigodini kuthi mangabe off engasebenzi afike ekhaya asebenze akhuculule yonke into umphakathi nje umthanda ngoba beka nesandla futhi ubeka phana ephakelana emphakathini eyindoda nje elungile enganqeni ngisho nokupheka enganqeni ngisho nokukhuculula ikhaya. Ngokuhamba kwesikhathi ke umaka baba wami shukuthi ugogo wagula kakhulu impela. Ubaba wasecela uma ukuthi akabuye azohlala ekhaya anakekele ugogo wami. Kuyothi mhlazane mhlawumbe ugogo esengcono uma uyombuyisela esikoleni afunde ngisho noma thiwa yini le afisa ukuthi ayifunde. Shukuthi umama ngabe sehlele ekhaya enakekela ugogo zaqala izinto zajika umphakathi shukuthi izihlobo zikababa eziseduzane angisho uyayazi indaba yasemakhaya ukuthi kuhlalwa kanjani izihlobo ezihlala eduzane nje nakhelene beyifika ekhaya zihlukumeza uma yabona zimdemand ukuthi ayiphekele zonke zimhlukumeze nje as if zona ngathi ubhuti vele bekade eyinakekela before kufika uma sonoma kenze the same ayinakekele. Hake uma uhlukumezeka kanjalo emakhaya agcine ugogo lamgadile avelana adlule emhlabeni angcwatshwe. Usephatheke kambi kuma ukuthi usedlulile phela ugogo emhlabeni ubaba wethembisile wathi the day uma esinda noma eshona ngizokubuyisela esikoleni ukuthi ufunde nanoma yini ofisa ukuyifunda ukuze ukwazi ukuthi uthole umsebenzi because uma was working principal kwezinye izikole. Hake ubaba angamyisi uma esikoleni umanje sekuyinto yasemakhaya siyenza imisebenzi yasemakhaya sebeyajabula nabantu basemakhaya bo sebeyahleka ukuthi hayike ibambe ngako ke manje yabona umama ngabe semasimini enza imisebenzi yabo yasemakhaya bathi ya iyona imisebenzi kumele unkosikazi umakoti ayenze hayi ukuthi nje abo uqhibukhowe le ezikoleni zasemaplazini afundise emaplazini engabe wenza imisebenzi yasendlini njengomakoti oshadile le ekhaya. So manje uyaqhubeka ukuphila impilo yasemakhaya imphatha kabuhlungu lento shukuthi ubaba uyabuya ngalesikhathi abuya ngaso uma the only thing ebekade simgcina ukuthi abe happy ukuthi ahambe nesonto shukuthi ngelinye ilanga ke ubaba ekhona ekhaya uma bekahambile nesonto hayi ubaba uhleli komunye worawundi lapha emakhaya uhleli nabangani bakhe baphuza utshwala kumnandi nje kubwele nasihlele ekamereni ngaleso sikhathi bekukhona mina nosisi wami sihlele ekamereni sibuye siphume sambe siyodlala nezinye izingane yabo kumnandi nje ubaba uyiphuze nabangani bakhe nathi nje sikhona la igcekeni siyabonakala. Hake bahambeka abangani bababa ubaba asale yedwa kurawundi. Ayike usisi wami omncane ngathi wathi pheshe emehlweni kababa shukuthi ubaba athi usisi wami omncane akahambe ayongibiza hayi angibize kusisi omncane ngize kubaba ngifike ngigone kubaba ubaba bekothe umlilo by the time ngigone kubaba usisi wami omncane athi yena mina baba ngiyazela ngicela ukuhamba ngiyolala ubaba athi hamba uyolala. Sengisele nobaba ke soyithula kurawundi vele ubaba bekuyindoda elungile yabo kuyindoda esiphethe kahle mina nosisi wami besihlukene mina nguwa 84 usisi wami wa 87 shothi behlukene ngeminyaka emithathu ubeka sigqokisa okwama twins yabona isithengele impahla ezinhle esiphethe kahle nasekhaya uma emphethe kahle ubaba vele nasekhaya nje kubonakala uma engacunsi phansi nje esiphethe kahle ubaba eyindoda elungileyo so nami ubaba bekade ngimthanda vele. Hake ngisaleke nobaba ungonile lana uyothi umlilo shuku sesothu umlilo nobaba soyithu hayibo ubaba avelane laphayana endaweni yangasese angishuthe kumuntu kube buhlungu ngixhume ubaba ngibamba ngiqinise yabona kube buhlungu kodwa nginga understand ukuthi ubaba yini manje lento angenza yona kodwa nginga understand yabo. Hake ngicela ukuntshela ukuthi ubaba waqalaza eminyango wavala umnyango wavelana wangibeka lapha phansi wangivula imilenze wathatha into yakhe wayikhuhla kumina
Hayibo ngathi ngithi ngiyakhala baba kubhlungu. Ubaba wavelane wangibopha ngendwangu la emlomeni ukuthi ngingakwazi ukuba ngumsindo. Ayi ubaba wathatha into yakhe wayihlikihla la kumina, but it was painful. Hayike ngihambe ngiyolala after that. Uma akabuyi kwakulohlanu, uma izobuya ngesonto ntambama esontweni. Weqeda kuhamba nje ngalolu hlanu uma esontweni. Hayi ngihambe ngiyolala ngakusasa ekseni kusabhlungu futhi ngisathukile ngiyayibuza ubaba yini lento ade yenza kumina. By that time bengina 9 years. Yini ubaba lento ayenza kumina bonke ingane semakhaya engazi lutho back then ngalozo izikhathi lezo. Shukuthi abantwana basadlala ubaba angibize futhi. Angibize ubaba angibizele lapha la round kade sihleli kuona izolo. Ake ubaba afike ke futhi the following day afike futhi angibeke phansi angivala umlomo. Hayike ubaba ngalolo langa ke into yakhe wayifaka impela wayiphusha. Yo ubhlungu engabuzwa bakwethu. Yazi lo babhlungu loba engqondweni yami acimeki ngisabuzwa engathi izolo ngisabukhumbula lo babhlungu engathi it was yesterday. Ubhlungu engabuzwa ubaba efaka into yakhe enkulu eyifaka la kumina bafethu. Hayike ubaba ayifaka into ungivalile vele ungivale ngendwangu ngomlomo angikwazi indwangu uyifake emlomeni wayibophela ngemuva angizwakali noma kuthiwa ngiyakhala ngiba ngumsindo. Akekho umuntu ongizwayo ukuthi mhlawumbe azongilamulela kulobhlungu lobo. Hayike ubaba aqede athi angihambe ngiyogeza. Ngithi mina baba sengigezile athi ubaba hamba uyohlamba hamba ogeza. Hayike ngigeze ke futhi ke. Hayike that day kwakumgqibelo ngesonto uma abuye nobaba aphindele emsebenzini futhi. Ayike ngisale ngisho uma asasebenzi shukuthi uma bekumfazi ohlakaniphile yabona okwazi ukuyideveloper. Ngokuhamba kwesikhathi umama wathola umsebenzi wathola umsebenzi kwelinye ihotela eSiphingo, which means sekumele ahambe ke futhi ekhaya yohlala ehotela ezoba uchef because besefundelile ubuchef futhi kwaqhamuka nokuthi uchef efundele kudala kwaqhamuka nokuthi wakwabo principal yabona unama leading skills wafike lapha waba head chef lapha ehotela. Hayike shukuthi ke la ekhaya kulandwe omunye usisi wobaba. Usisi wakababa ukuthi azohlala nathi asigade the time uma nobaba besebenza because bobabili basebenza eSiphingo. Kuthi njalo mangabe vakashile lo auntie lo aphindele kubo sisale nabazali bethu. Shukuthi ngokuhamba kwesikhathi kulowo nyaka loyo ubaba alahleke lo msebenzi sekumele abuye azohlala ekhaya. Umuntu oyiprovider lekhaya shukuthi sekuma because usebenze ehotela. Hayike uma uyiprovider ubaba ke lana sekuyena osigadile nalona lo sisi wakhe bahlala boyithule ekhaya. Sometimes usisi wakhe bekahamba sisale nobaba. Ubaba ke lapho bekathola iopportunity yokuthi ayitike ayithathele isithelo sangasese kumina ngaphandle kwemvume yami. Ubaba lento bekayenza over and over. Yazi ubaba into ade yenza mangabe ezokwenza lokhu bekakhipha ummeso omkhulu uhala kashe ephaketheni awubeke eceleni kwami athi mntanami wakhuluma ngizonquma uma wakho angitshengisa ukuthi uyomnquma kanjani athi ngiyomhlinzisa kwembuzi nginquma usisi wakho mase ngibulala nawe ngiyobabulala bonke. Uke nje uthi inkente ukhulume ukuthi kwenzakalani njalo kusukela eqaleni ubaba engisabisa ngokuthi if ngathi inkente uzobulala umndeni wami uzobulala umano sisi wami. Shukuthi lento ubaba uyaqhubeka uyayenza ngithule ngingasho hayike ubaba vele njengoba uma esebenza engasasebenzi yena nje wengasanaluzwelo bese nje sekuyinto yakhe engenaluzwelo kwahamba ngathi 11 12 13 14 15 kwathi mase ngina 15 sengiunderstanda ke manje ukuthi kwenzakalani kahle ngiyahlukunyezwa. Ubaba lapho akasenaluzwelo kwathi ngelinye ilanga ngiyesikoleni ngangena etoilet wangibona ubaba uthi ngingena etoilet wafike wayithathela isithelo etoilet wazenzela etoilet wanginyukubeza ubaba etoilet. Ngicela ukukutshela ukuthi iphente engangigqokile ngalithatha ngalilahla lapha ngashintshela inye iphenti ngahamba ngaye esikoleni.
Before ngiqhubeke nestory sethu family, ngicela ukunikhumbuza ukuthi ningakhohlwa ukuthi nihambe niyo subscribe to our YouTube channel. It's free of charge, akukhokhwa mali. Isizathu sokuthi ngithi ihambane niyosifollowisha on our YouTube channel, it's because khona ku YouTube siposta i-content ehlukile nala ku Facebook. Siposta khona ama-series, i-content emnandi nje. Ziyakhipha YouTube uyaphuthelwa mangabe kuukuthi awakasifollowishi on YouTube. So once you follow us, make sure ukuthi you click on the notification button so that whenever ngi-uploada uthole i-notification ukuthi ubhaze say usekaphakile. Mase kuthi okugcina ke family, ngicela ningakhohlwa ukuthi sithathe incwadi yaka grade 12 ebizokuthiwa impi yabomdabi isethunjini, sayishintsha sayenza i-movie. Mangabe kuukuthi umfundi wamatikuletsheni ungathanda ukuthi uyibuke le movie, siyayithengisa u-R30. Mangabe kuukuthi umuntu omdala futhi ofisa nayo ukuthi angayibuka, just make a payment to our Capitec account, uwenze inamba yakho as a reference, masuqedile masuthumelela uWhatsApp kuyona le number. Please make sure ukuthi ukhokha ku Capitec account. Le number le ela screenini ayikho linked no Capitec kwethu. Iyokuthi nje usendele i-proof of payment, mase ke siyakusendela ke thina i-movie yethu. Please note ukuthi i-movie yethu awukwazi ukuyisave efonini yakho futhi awukwazi ukuyisharela abanye abantu because i-protected. Okwazi ukwenza nje ukuthi uyibuke cha kuphelele lapho. So family, siyabonga isupport, nisazoqhubeka nisupporte othi ngiqhubeke nestory. Ngathi mengifika esikoleni ngalolo langa bekade ngumntwana ke ogudi kakhulu kwi-mathematics, isifundo sezibalo. So umem wemethi uyafundisa laphayana nje, mina kuyabonakala ukuthi angikho nje la eklasini. Umem abuza ukuthi uright khanyisile. Ngithi mina yes mem ngiright. Aqhubeka umem afundisi. Wathi nje mangabe ephuma umem ngavelane ngamlandela ngaye officeini lakhe, ngafika isililo ngasikhihla ngakhala kumem. Umem useyangibuza, mntanami uright, kwenze njani? Mhlawumbe khona umuntu okubhulishayo endle esikoleni, kwenze njani mntanami? Ngasikhihla isililo. Ngase ngiyamtshela kumem ukuthi kwenzakalani ekhaya. Ngicela ukukutshela ukuthi umem wathatha ucingo wafona, bengingazi ukuthi mina ufonela bani, kodwa ngabona kufika abelungu besifazane abawu2 esikoleni. Bafike basithatha sahamba saye ekhaya. Labelungu bafika sebehamba noma. Mesifika ekhaya sifica amaphoyisa asegcwele, afika ambopha ubaba, mase kuthi iphenti lelo ubaba wayenginyukubeze ngiligqokile lathathwa ke njengofakazi because lalinamasimeni akhe. Hayike kuqalweke manje sekhanjiwa inkantolo. Remember ukuthi la esigodini ubaba uyindoda elungile yabo, and umama akusiwo wakulesigodi okufika kulesigodi. Ubaba la endaweni uyindoda elungile, eyaziwa njengendoda elungile, ethanda abantu, ephakela abantu, indoda engabulali ngisho nempukani, engashayi ngisho nempukani. Hayike sebeyaqala ke le ndaweni sebemkhuluma kambe umama ukuthi nami yabo ukuthi lento lesiyiplanile. Ubaba inganza kuyayithanda, ubekayiswenkisa. Ubaba nje uyindoda ye-community. La e-community sesiyazondwa ke. Shukuthi sihamba inkantolo ke by that time. Enkantolo umphakathi buvelana ufike wonke enkantolo uzosupport ubaba. Esayidini lami akho muntu because uma owasekudeni kamaphumulo, esayidini lami noma khona umina nomama. Uma by the time wanginikeza yonke isupport, uma bekayiphila yami ngaloso sikhathi, you understand, bengazi uma was everything kumina ngaloso sikhathi. Ake ngempela ubaba waboshwa ke ngempela. Ake waboshwa ubaba, ngasala ke mina ngiseli ngihlala la emphakathini, kodwa nje umphakathi against thina yabona. Uma waze wangithatha wangibuyisela kamaphumulo ukuthi ngiyohlala komalume kamaphumulo. Bekhona umalume enonkosikazi wakhe, kodwa unkosikazi wakhe bekasebenza eThekwini. Shukuthi lo nkosikazi uyasazi le story. Umalume bekangithanda ke yabo. So lo nkosikazi bekafile ngathi mhlawumbe useyokhompisa nami kumalume. Yabo into enjalo ngazi, bekane jealousy ngalendlela umalume bekangithanda ngayo, engikhantsatha ngayo.
So lonkosikazi ke in malume's absence angibize ngesF yabona usilesi F lesi sesifuna ukuzomosha le ekhaya samosha lesi sisabalekisa sazolethwa la mexoxa nabangani bakhe nje athi CF lesi yabo CF lesi nje engibiza ngesF in the absence of umalume ngiyacela ukuthi niyazi mengisi CF ngiqonda ukuthini yabona nje ngize ngigcine sengihambileke manje ngibuyele kwi community la engafunwa khona because la kamaphumulo bengitshela ukuthi nje ngizoqala kabusha yabo manje umalumekazi indlela wekhuluma ngami ngangayithandi futhi ngangafuni ukungixabanisa nomalume ngibuyeleke back to i community la engafunakala khona ekhaya ubaba avelane adedelwe ejele after 2 years emva kweminyaka u2 adedelwe ejele lapha icommunity nje sina sisabantu abambi yabona noma nje sikhuluma sihambe ecommunity nje basichapha ngeinhlamba yabona nje ukuthi nayimosha impilo yomuntu yabona nje hayike sho ukuthi uma ubaba ke mangabe ephuma ejele ahambe ayohlala kwesinye seyihlobo yabo lesihlobo bekusho ukuthi umzala wakhe uhlala nonkosikazi wakhe nezingane zamantombazane awu2 bamhlalise backroom yabo ahlaleke kube kuhle ahlale lapho azagcine esethole umsebenzi wokushayela ama truck ubaba yabona nje sisabantu abambi ecommunity sisabantu abambi endaweni sho ukuthi ubaba mangabe ehlala le after some few years ba discover laba ukuthi okhazini ukuthi hayi le ndoda le isizama ukunyukubeza izingane zamantombazane ezincane zakulo muzi isizama ukwenza lento vele yayenze inganeni zayo it when ke labo cousin laba babiza umndeni wonke ukuthi babiza umndeni wonke noma bathi hayi kumele exolelwane sesiyakholelwa kumele sithathe okudlulile sikubeke emuva siqhubeke esizwane sibomndeni sesiyayikholwa lento yale ndoda ngoba bisizama ukwenza the same thing einganeni zethu zamantombazane ake uma yabona nje imicike kwayiyona lonto kodwa yabo apretend as if nje uyamkela uxolo labo yabona into enjengaleyo sho ukuthi ubaba ke uhambile ke nama truck wakhe uhamba uyosebenza nama truck uhambile nje kuba indaba labantu abasebenza nama truck bahamba indawo yabona nje asweleke nje endaweni sho ukuthi kulo ma truck akhe ubaba avelane abe kwi car accident alale sibhedlela for the longest time akhubazekeke lapha yana sekumele ukuthi ahambe nge-wheelchair hayi kubaba esibhedlela bavelana bamkhiphe bambe bayomdaxaza lapha emzini wakhe ekhaya because besingekho isihlobo esifuna ukumthatha since zonke ihlobo besezazi ukuthi wenzani zisabela abantwana bazo hayi kubaba esibhedlela bamshiye lapha kwakhe emzini wakhe ofishi sekhaya khona bani la ekhaya khona mina ubaba usomuntu ogqoka phela iphempasi usegqoka inapkin because usekhubazekile kwamela ukuthi kumele anakekelwe yimina ngasho ngathi ngancamela ukufa nokuthi mina nginakekela umuntu wangihlukumeza kanje sho ukuthi ngaloso sikhathi bekukhona lento yabona ompilo so onompilo bebefika bamsize bamshintsha inapkin nani but for the fact ukuthi ngiyambona egcekeni lasekhaya binginyanyisa ukufa lo yonto binginyanyisa ukuthi angihayize ukuthi angihlanze so ubaba ngaloso sikhathi kubeka busy ke zama ukuthi ayidelete empilweni yabo azama ukuthi ayidelete ephuzo ojiki avelana asinde khona lapho aphuza insipho yokwasha opowder avelana sinde mhlawumbe la okugcina waphuza insipho wathatha insipho yokwasha le powder soap wayidla yonke wabona ugogo wakamakhelwane ugogo wamakhelwane afika wamshaya qedwa misa sibhedlela ake wasinda ke kodwa emva kwaloko wasale selale sibhedlela washona ubaba washona engishiye nesilonda esingeqe wantwala wangishona engishiye nembobo enhlizweni ukuhlukumezeka ubaba angihlukumeza kona cela ukuntshela ukuthi ngathola uhusband mangabe sengimdala ngathola nabantwana ababili le ndaba yami angikaze ngithi vu okay uhusband une highlight kancane ukuthi nganyuko zobaba ngisamncane kodwa ngaze ngimnikeza ama details futhi ngamtshela ukuthi angifuna ukukhuluma ngayo angifune lutho but uhusband ubeka understand beka nothando ubeka understand ngoba
kwezinye insuku mangabe engaphezulu kwami ngivela ngibone ngathi ubaba uyanginyukubeza ngishama excuse ngisho ukuthi ngiyagula in avelana understand nakwezinye ikhathi mangabe ngibukela iTV khona izinto ezingitriggerishayo sho ukuthi umuntu oqaphelayo uyabona ukuthi this thing iyangitriggerisha angibone sengigcwele inyembezi emehlweni avelana shintsha channel. So this year kudlula uma wami emhlabeni. Ukudlula kwama kungihlukumezile kwangiphula kwangiroba amathambo. Yabona leya trauma le enginayo iyangicindezela ke manje iyangicindezela sometimes ngishawa ama panic attacks ngingakwazi ukuphefumula. And kulomzuzu lento le into engifanayo engayixoxela umuntu engayitshela umuntu. Into nje engifanayo. Shukuthi lento isiyangigulisa ke manje isiyangidla ngithwele because it's something engivalelele ngaphakathi kuvelane ukuthi angisakazeke engathi ngakhikha indonga engathi ngahayiza yabona nje sometimes angisafune kwakubona indoda senginyanyiswa nje kwayinto ekuthiwa indoda lapho indoda engishadile indoda enothando indoda eunderstandayo. This year ngineminyaka o40 kodwa bonke lobuhlungu oboyenzekala kumina kusukela ngina 9 to 15 years ngathi into eyenzakale izolo noma into eyenzakale namhlanje ngisafila ngisho nesmell sika baba ukuthi bekanuka kanjani ngisafila ngisho nesmell somkhiqizo soketshezi lakhe ukuthi besinuka kanjani ngisafila lo babuhlungu baba wengizwiswa bona ukuthi bebunjani. Wenze njani mangabe usesimweni esinjengami ungenayo medical aid yokuthi mhlambe ungahamba uconsulte mhlambe ama therapy? What do you do? Ngithe nje ngisakhala kanjalo ngase ngithola ulwazi lokuthi zikhona inamba zamahala ongayishayela ukhona ukuthi uthole ukukhuluma netherapist ukhona ukuthola nabantu abangakukhulumisa kulesimo odlula kusona nanoma isiphi isimo esicindazelayo mangabe udlula kusona ungayifonela le number esescreenini imahala. Ama psychologist nama therapist nani yakhona awukhokheli kumahala 24 hours ngisho noma kuthiwa uyacineka ebusuku ubuhlungu ubuza ebusuku le number le you 24 hours you can call them. Please just comment down below ngesakhi isimo ukuthi yini wena lodlula kuyona yini lecindezele mangabe kuukuthi nawe uke waba esimweni esifana njengesami ukuthi unyukubezwe owakho umzali okuzalayo. Just comment down below ungitshela ukuthi wasinqoba kanjani lesimo udlule kanjani kulobuhlungu lobu obungcindezele yonke leminyaka. Just comment down below sishare bakwethu ngiunderstand ukuthi angingedwa angidluli ngedwa kulona losizi mhlambe nami kuyoduduza umoya wami. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho ke story sethu sanamhlanje. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.